Sawubona baba. Ninjani kodwa? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Cha, siyathokoza ukuba sikubone usaphilile namhlanje na. Inkosi ikugcinile ngoba osukwini esiqale ukuthi sibonane nawe ngalo ubusenkingeni kakhulu. Yebo. Futhi ngithe nasebusuku noma ngilele ngayicabanga le ndaba ngathi mina kabe uyongothi ngiyafona mhlambe utholakale nikhona ocingweni ngendlela obusenkingeni ngayo. Kodwa ke futhi nganethemba ngendlela engizwe ngayo ukukhuluma ngendaba yokuthemba uShembe. Ngabona ukuthi impela uShembe uzokuvikela ngoba unethemba kakhulu kuye. Phezulu kwemoya engaka nezinto engaka osudlule kuzona. Kangangokuthi lokukhuluma nalento ekwenzile siye sayibuka ukuthi cha le ndaba ifanele ukuthi abantu bayizwe ngoba izobasiza kakhulu. Ngoba kukhona umuntu ukuthi ayithole intshumayelo siyayithola ngamasabatha, siyayithola ko-14, siyayithola ko-23, siyayithola ko-25 kodwa zingene ngapha iphume ngapha. Kodwa mase kufika umuntu ofana nawe kanjena osehlelwe isehlo esefakaza ngento emenzile yena nayibonile nangamandla kaShembe kuba sengathi kungena kakhulu lokho emqondweni yabantu. Ingakho sibone kubalekile ukuthi iqoshwe phansi lenkulumo ukuze abantu nabakade benganakile ngezinto ezikhona ezishiwoyo ukuthi kufanele amaNazaretha azenze noma ifake endlini zawo noma emathempelini noma emizini yawo. Kodwa uthola ukuthi kuyashiwa lokho kodwa bengakunaki nje. Manje zabona ukuthi cha kubalekile ukuthi abantu bayizwe lento ukuthi ke kahle ibaleke ngani. Ngendlela ke ozoyichaza ngayo sizwile impela ukuthi kubalekile ukuthi ube sobala kuchaza abantu bayizwe le ndaba. Ingafihlwa ngoba manje mayifihlwa bazolimala abantu. Kanti futhi mabeyizwile abantu abayizwile bazophila futhi. Sawucela ke konje igama ubani? Mantombi. Ngco. Oh. Uzali Beckville. Emangwaneni. Yebo. Kusho ukuthi nje ngake ngichaze nje ngihlala khona la eSprite. Yeah. Ngesikhathi ngifike ngo-2001. Yeah. Ngahlala ke nje phela bengihlala ngikuyona kodwa ke uShembe waze wangikhumbula ngaze ngaphumelela lokho nginakho okuncane njengoba senginezitolo ezintathu. Ngaphumelela ke umsebenzi yakhe uShembe. Kusho ukuthi ke ngase ngiba nabantu nje ngithanda ukuxabana nabo nje ngendlela engananzelekile kodwa beyumndeni wami. Abantu kuabantu basendlini. Yeah. Ngaxabana nabo isikhashanyana impela iminyaka. Base kuthi ngo-2003 ngabatshela ukuthi cha 2003 lona angangiphinde ngikuthole kwa-2001 nalelo suku okwenza ngazo lezo nkinga ngeke ngikwazi ukuphindela emva kudlulile ke ngikudlulile ngoba ngangizama ukuxola njengokuthi thina amaNazaretha kufuneka sixolelana. Yeah. Ngabatshela hayi mina ngisekho lapho khohlwa nje futhi impela ngoba ke ngase ngisenkingeni kakhulu ukuthi sengizondwa ngisho nayintsha ngizondwa yiwo wonke umuntu kodwa bengazi izizathu ukuthi yini Umndeni. baba nabangani. Yeah. Kuleyo ndlu nje nabangani. Yeah. Bakhona. Kodwa kuthe kusuka ke nje manje base kuyaphela lokho kungezwani kwethu base bethumela ingane le besibele siyibanga kaBhuti wami ukuthi izizongibona bangifonela ngolunye usuku amafoni wathatha ingane ukuthi ngokukhuleka ngizoyithatha ingane. Uthema sekufanele ingane ize la kimi beliza njalo sengivakashela. Hayi ngiphinde ngihlehle nje kuyona ngithi lo mntwana ngimthembi ukuthi uza ngendlela enjani ngoba phambilini lo mntwana lona ubeke wakhuluma into eyinkinga the time simbanga namaphoyisa sibophisana wathi aunt eno 6 years wathi aunt ngimthathile kulo mama bengixabana naye wathi aunt thina izwo phambi kwayizolo besidla ulimi lomuntu. Ngaqala ukuthuka lapho ngathi uyadlala ngathi benidlani ngayi ngabiza abanye futhi ukuthi awusho ukuthi benidlani washo ukuthi kanti besidlula imlomuntu hey angimnandi
emnandi ayikho inyama emnandi idlula leyo gogo bekasiphekele lona bese ethi ngithi mina izolo-ke nadlala athi-ke izolo sidla ubuchopho bomuntu hawu ayi ngithuke-ke bese uma ngithuka bese ethi anti waye utshela abantu ukuthi umama ushonile umama khona uyaphila ngithi mina uyaphila ukuphi athi umama ukhona uma ngabe uyabona embhedeni kagogo osendaweni ethize ubohamba uye khona lapho kulapha endaweni kagogo ususa umbhede gogo ufika udonsa maye udonsa umbhede bese ubheka la ngaphansi kwama-tiles uzofika bese wabamba waphambisa lawo ma-tiles bese umama uyaphuma khona lapho hawu mayephuma umama khona lapho uphuma nabanye ugogo bese yabaphakela-ke ngihlale nabo mina ngiyaxoxa nomama ungaphinde antutshelwe abantu ukuthi umama akekho umama ukhona uyaphila thuke-ke bese ngiyayithatha ingane ngiyise e-police station i-police station yami eseduzane ngiyise kuyona fika amaphoyisa ngiwakhombise ingane ngoba ayalazi udaba lakhona belibangwa isikhathi esiningi kakhulu seliqede unyaka bese-ke amaphoyisa akunokuthi athathe iy'nyathelo nawo ngibone ukuthi wonke umuntu uyesaba bagcine ukuthi hayi kuzoyiwa bese bethi angihambe ngiyohlala endlini bazoza khona bangithatha khona ngilinda until zange nje baze beze ngabona ukuthi cha kufanelekile bayesaba ngoba nami sengiyesaba ayihambisa ekhaya ingane eNatali yabuya ingane isizongivakashela sihlala 2 years yabuya izongivakashela bafike bayithatha mabese beyithathile ingane yahlala unyaka ingekho kumina kuwo lo nyaka ingekho ngase ngiyiphupha-ke manje ngiyiphupha ingidla amathumbu wonke ingishiye ngiyigobhuzi hawu bengize ngiphuphe ngivuke ngikhale ngimemeze ngithola ukuthi ngiyaphupha ngaqala ukutshela umntanami-ke manje ukuthi hayi ungasasondelani nomntwana othize ngoba angisamthembi hhayi yendlula indaba yakhona futhi ngayiyekela yendlula kodwa-ke base bebele bengijwayela-ke bese kuba khona intombazane yakhona lapho ize ingivakashele shuthi iqale ngevikele endlule njengoba kunamhlanje ukuza izongivakashela bese kuthi namhlanje njengoba namhlanje kuLwesingakho namhlanje nawo usombuluko bese kuthi ngoLwesihlanu bangitshela abantwana labo ukuthi bikhona ngivele nginganaki futhi ngibhekuza isandla ngithi ngivele bangitshela ukuthi beyikhona kanti mina ngiphumile ngaleso sikhathi ngiyolanda abantwana laba abafike abazosebenza baphume eNatali njengoba laba bazosebenza kulesi omunye usebenza kwesinye isitoro omunye azosala la ngoba ukhulona ozoklina usekafikile wafika last week Friday ngingayinaki indaba yakhona ukuthi bathi beka khona ngoba uye wafika ngampha izinkwe eziwu-2 entshela ukuthi balambile ngamnika izinkwe ezimbili mase ehambile hayi sale nabantwana silale ngoLwesihlanu silale ngesabatha masilala ebusuku kusho ukuthi bese kungavumi ukuthi ngilale ngizwe nje kungavumi ngumuntu ovela uphuza ukuvala la isitoro bavala abantwana ngo-12 mina ngihlale thandaza ngilinde umthandazo kwa-12 nabo basageza abanye bese ngiyathandaza umthandazo wa-12 khuleke masishane qede ngijahe nane-TV ngale bese ngiyaphindela ngiyohlala nomunye usisi lo bese ngixoxa ukuthi hayi uzohluleka ukuvuka wena ekuseni hamba bese ngizizwa ngathi manje ngingaya ngaphandle ngiyohlala phansi endlini encane ngizizwe ngathi ngiyaxineka impela kakhulu ngimangala ukuthi ngoba ebusuku angijwayelekanga ngivula umnyango wasesitolo kungathi ngingaphuma ngiphume ngibuye ngibona abantu bebaningi ngijike ufike nje bese ngiyajika ukuthi hayi la bazongiphazamisa ngoba mabebona kuvula umnyango la bagijima bafuna uzothenga noma kusebusuku hayi ithi ngiyeke ngihlale nje bese ngihlala ngicima i-TV ngibuye ngizohlala ey'ngubeni mangifika la ey'ngubeni ngifike ngikhotha amafutha kaShembe ngingaphuza amanzi bese ngingaphuza amanzi ngiwayekela kanti umuntu ophuza amanzi ashisayo njalo akaShembe ngiwayekela bese kuyasuka ngiyalala mangilala ngingazumeki bungafiki ubuthongo ubuqwashe ngiqwashe mangiqwasha lapho ngizizwe ngikhanuka ukuthi ngingaba nomuntu wesilisa manje noma angaqhamuka ngambamba
ngendlela okwenzeka ngakhona. Yeah. Bese kuze kufika lobo buthongwanyana obuthi nje zilile ngilala. Mangilala mangilala bese ngiphuphe mangiphuphe umntwana engimtetile ngiyadlala naye ngiyaxhuma phuphe lo mntwana ngixhuma naye. Lo mntwana lo bese ngibona ukuthi uyashaya ilanga ngimfunela indawo yokuthi alale ephupheni isibonakaliso leso. Ngifuna indawo yokuthi alale mangithi ngiyamlalisa kuleli thunzi lihambe ngithi ngimlalisa kuleli thunzi lihambe ngithi ngiyamlalisa kuleli thunzi abaleke amathunzi wonke. Muhle lo mntwana kodwa manje angimthembi nje naye ukuthi uyini usima kanjani. Ngimdilize lo mntwana ngimbuyise ngimphathe ngaphambili. Ngone ngokudiliza lo mntwana lo esibonakalisweni ngamphatha ngaphambili. Kwabe kuyaphela okwalo mntwana ngaleso sikhathi sekungena le ntombazana isingena yona qobo. Le ntombazana yibele ifika izongivakashela. Mayingena ngilele khona la phansi ngoba la silala la phansi ngenxa ukuthi bayagqekeza la istora sikwazi ukuhamba. Noma indlu ikhona abanye bahambola lendlini kodwa ngikhona ukuphuma mina. Babeke babona futhi ukuthi akho mina kuba inkinga kakhulu. Bayeza bashaye nangamatshe lana ngoba kuwumkhukhu. Shaye ngamatshe. Hayi ke bese abesevele ngibiza ngegama ethi Mantombi. Ngivuke ngila phansi ngisabela athasambe. Mangimbheka unabantu abawu4 bagqoke ingubo ezimhlophe nje emfishane. Zimhlophe nje sithunge njengomNazaretha. WakaShembe kodwa akusiwo nocacile ukuthi uNazaretha. Nengubo zakhona zindanyana phela la emadolweni. Ngangibizeke ngiphume ke ngihambe naye. Mangiphuma ngihamba naye. Bangigcobise ngale powder emhlophe le yakhona. Mabegcobisa ngale powder le emhlophe yakhona kube ukuthola amandla kwami ke ukuthi manje ngishintshe ke ngiphenduke ke manje. Ngibe namandla amakhulu. Ngize ngizibone ukuthi ayikho into manje engidlulayo. Ayikho manje into engidlulayo senginamandla amakhulu kakhulu. Ngihambe ke manje ke nabo bese bengishiya ke manje bona. Sebengiphila amandla bangipha le powder le abangigcobise ngayo. I-powder ekupha yonke into ukuthi ingene enqondweni yakho, ikupha amandla okubulala, ikupha amandla okwenza imikhuba yonke. Nangempela ngihambe ke nabo bona bese bayahamba bayaphambuka la bayoganga khona. Umuntu uganga la iganga khona. Ngicela ukubuza nje labantu ababefikile bawubulili buni laba abanye abathathu ngaphandle laba abathathu angizange ngibabone babulili buni kahle hle. Ngoba bavele baflathela qala laba begqoka ingubo ezimhlophe ayihamba nabo kodwa yena lo ongwakithi ngambona yena ngoba uyena wakhuluma nami wangibiza wathi asambe laba babe ngilinde eminyango. Ikhona inkonzo akhonza kuyo lo? Ikhona inkonzo akhonza kuyona. Ungasichazela yona? Inkonzo akhonza kuyona kuse-Universal Church. Okay. Lo wafika kulanda? Isikhathi ngaleso sikhathi ungilanda ngobani isikhathi ngo-2 ebusuku. Okay. Ngoba ngalala ku-1. Ngilanda ngo-2 ngoba noma engilanda ngangisibona isikhathi ukuthi uba isikhathi. Ngahamba ke ngithema ngisuka ngaphuma ngaqala ke ngase ngiyoqala emzini yamaNazaretha abantu engangilwa nabo kakhulu. Qala emzini yamaNazaretha mawuli Nazaretha nje impela wangangehluli ngalutho impela ngoba ngangifuna wena kakhulu uNazaretha. Thema ngabe ke sengiphiwe lamandla lawa angenza ukuthi ngikhule njoba ngimude ngingaka futhi babejabulile ukuthi bathola umuntu omude. Okay. Amandla lawa bengimude ukudlula le ndlu le. Ukuthi noma bethiwa unamandla ngakani uyindoda bengukhona. Ungenze lutho. Ngoba ngithe mase ngiqala ngisebenza into ebengiyenza bengibanza ukuthi abantu bagangane balalane bodwa. Umuntu nje ngenza ukuthi ahalele omunye umuntu noma kubulilo ofanayo. Ahalele nje omunye umuntu balalane bengazange bashelane kube nje lokho ukukhuluma nje okuncane balalane. Okay. Omunye mina uphenduke mina ngibe wesilisa
ngibalala abantu besifazane ya ngibalala abantu besifazane ngichitha imizi yabo uma ngeke ngalala nabo njalo-ke ngeke sathandana indoda yakho yachitheka lowo muzi uyahamba. okay Laba bafundisi bakoshembe bona bengilwa nabo kakhulu laba abagqoke ingubo ezihlaza abavangeli bavangeli bakashembe Yeah. laba gqoke ingubo ezihlaza ya bengilwa nabo kakhulu labo ngoba wonke umuntu wakashembe usinda mayengaphakathi ethempelini ya besinda mayengaphakathi ethempelini noma umuzi wakhona ubiyelwe ngolinda ya makungekho linda impela bengena noma ikuphi aw uma ngabe kukhona olinda labo bengithi uma ngisondela khona noma ngabe nginamandla angakanani kodwa beku amatshe lawa ayangishisa phuma izinkanyezi ezisabalalayo sabalale zithi zingishisa zingishaya ngize ngiyowela ekudeni umazi ngiwela lena ekudeni ke bese ke ngizovuka ngibe nawo amandla mangiphindela emva kodwa ngingakhona ukuzelana ngoba ayangichithela ekudeni angikhona ukusondela yebo indawo nje ngathi ngathi 15 meter la Yeah. zomshaya ngilahlele khona okay lamatshe lawa okubethelwa ngawo yebo amatshe amhlophe ngoba umuzi weNazaretha ongenawo amatshe amhlophe ngiyangena ngingena wonke imizi nginawo ya noma bese sontweni mangabe kungenamatshe amhlophe bephumela ngaphandle kwawo nje bengikhona ukubathola mawuphumela ngaphandle ngakhona ukuthola ukusebenza ngale ndlela ufuna ukusebenza ngakhona abaningi ngibashiye bene stroke into ebengibaqeda ngayo kakhulu ngoba befihla ngothi yebo ya baningi bashiye benenhlangothi sifo lesi sokutheka yebo abanye ngibatshekise izandla kushuthi nje ngikwenze nje ukuthi uma ngubheka ukuthi uza ngamandla kimuzi wangidelela uzongihlula ngubheke nje bese ngikhulume ngengqondo yami nangale umlingo wami enginawo bese ngikushaya ukuthi tsheka indlebe nomlomo nani ngikushekise kodwa mangithanda futhi bengikwenza ukuthi mangikuxolela nje ngikubuyisela wathi wena okamntaka izona uma kwenzeka nje ngikuxolelile ngikubuyisela makuthi angiyeka nje bengiyeka nje unjalo ngishiya ugoqeni unyawo nezandla kodwa ngizokutshekisa iside elilodwa ya hayi amasayidi omabili ukuthi nje ube sixhala ma uthi nje uyeza kumina nje ngiba nalamandla la amakhulu okay konke nje bengikwenza bengenza ukona nje ukukhulu nje okwasemhlabeni ya kuningi nje into ezingcolile kakhulu ya ezingcolile nje kakhulu ngezinye ngingakwazi ukuthi ngazikhuluma ngithini into bengizenza kakhulu lapho ya uma ucabanga noma ngendlela ngesikhathi bekugcoba ngento abakugcobe ngayo bakugcobe usela endlini noma bakugcobe usukhona la usofika kwenye indawo kusho ukuthi uye wangithatha ungibifike wangibiza ya wathi mantombi angibiza ngegama ya ngoba wone ngokuthi angibize ngegama ngasabela ngavuka ke la engubeni kodwa mangivuka la engubeni wena bungeke ungibone mawulele nami ukuthi ngiyavuka okay yebo kodwa mina ngivukile ngaphuma ngahamba ya ngaphuma ngamlandela ngahamba naye bafike bangingenisa kwenye indlu lafike bangigcoba khona la eswini ya injalo lento abakugcobe ngayo imhlophe iwupowder omhlophe kodwa nezinto ezimnyama izinto ezimnyama ithambile mhlambe njengoflower noma mhlambe yahadla ithambe njengoflower impela Okay, bangigcobisa la eswini liyona nto le enginika amandla yangishintsha ngoba ke bekufanele ngigcobise nomntanami umntanami wala ke bekufanele umgcobise yebo mina kufanele ngimgcobe yena lo ntombazana yebo wala ngoba kunamandla amakhulu kunami noma ekhuleka noma makungekho yena yonke into iyakhona ukungena usathane la ekhaya kunamandla amakhulu kunobusathane so wala ke ngoba the noma ala ngamazi ukuthi vele unamandla ya ngamiyekela ke kufanele ngimgcobise ke naye kusho ukuthi bese sihamba sonke ke siphile lempilo ke sizoyiphila naye yena usale ngokuthi walile yena usale ngokuxoba
Oh, lento bakunikisela bathi gcobisa nayi lo khona nizohamba nobabili. Bangithathela bangibiza ngaphuma ngabalandela bangisa kwenye indlu. Le ndlu la bafike bangilalisa khona phansi base bengigcoba ngalento. Wena ngase ngiyithatha mina sengizogcoba uzogcobisa umntana umntwana ngoba kufanele ngimgcobe. I forced sihambe naye. wena waba namandla Wala yena. wangamkhulu Wala wangibuza ukuthi yini ozongcoba ngayo. Yini mama lengcoba ngayo wathi angifuni. Wathi mama ngifuni, wathi angifuni. Usungcobisa. wakuhlula Ya wangihlula ngoba noma ekhuleka unamandla amakhulu. Noma ekhuleka unamandla amakhulu. Ya. Wala ke Inkosazana umntwana. inkosazana umntwana ngisho ukuthi nje nala ekhaya noma ngabe kuthiwa make kwahamba yena wahamba olala endlini. Ya. Njalo kuhlale kufike kwenzeka izinto noma engabe bekakhona izolo enami la bengeke kwenzeke lutho mayikhona ihleli nami make aphuma kungena igebengu zisibamba inkunzi make waphuma njalo abantu bayalwa bashayane la esitolo njalo nje sekuyaziwa bakhoneke so manje mayihamba siye sithi siyakuncenga ungahambi phela namhlanje sifuna ukulala ngokuthula Okay. ngoba umuntu onamandla amakhulu ophiwe Ya. uke wathandazela nomuntu ophethwe igciwane sifo lesikhona umuntu obeselela unyaka wonke phansi wamthandazela wasukuma lo muntu ngosuku oluyi-1 olodwa engasadli engasenzi lutho wamenzela amanzi wakhalaza lo muntu waqhuma ubovu ngaphakathi negazi wakhuluma bengasakhuluma inkosazana le inamandla futhi nje kuthandazela iphiwe namandla kakhulu ngoba uma eke wakutshela nje igama lokuthi namhlanje ungaphumi ngemoto kufanele ngiphume. Okay. Ma ngabe kuthi nje namhlanje ngicela nivale early esitolo kufuneka nenze lento ayishoyo ngoba iyenzeka njalo. Hayi wala ukuthi ngimgcobise ke wangihlula khona lapho. Ngoba ungihlule sengimbamba ngithi ngimgcoba. Okay. Ngithi ngiyambamba futhi umthelo khona bengimbamba ngoba ngimnyonyobela. Wathi yini mama lengicobisa ngayo? Mama ngifuni ungangicobisi yini wathi ungangicobisi wani wathi engangicobisa ungicobisa Ya. ngamiyekela mina washo ukuthi ke sengiyaphuma ke ngiyaqala ke ngiyosebenza ke ngoba la bengisebenza khona kakhulukazi amaNazaretha lapho anemlindelo khona uma ehlangene amaNazaretha esemlindelweni kulowo muzi ayolindela kuwo kungenalinda bekuyinkinga kakhulu ungathola wonke lawo maNazaretha lawo makunolinda bengakhona ungena wonke umuzi weNazaretha amaNazaretha la athi wona ahlala elokishini awafaki olinda laba ngobe ngathola kalula kakhulu lawa ahlala emadrobheni laba ahlala emadrobheni abengenabo olinda Ya. bengibathola nje kahle kakhulu ngisho abafundisi bakababa uqobo abafundisi bakababa uqobo futhi bengilwa nabo kakhulukazi kakhulu impela ngoba kuhluleke noma sengicela kubo ukuthi ke ngiyanicela ake nithandazeni ngoba nithina ngamaNazaretha niyathandaza ake nithandazeni ngibone ukuthi nizohlula yini ngamandla wenu nawo kodwa bengiwehlula amaNazaretha wonke ngoba bengifana noma bengibheka bebengibona ukuthi angisuka umuntu ngusathane ngusathane ngibebona nje ukuthi ngiyinto engaphili Ya. namandla ebenginawo nginamandla amakhulu ukuthi indlu ngingayiphuja ngiyiwise phansi indlu bengayibona ukuthi yini indlu nje noma kuthiwa yakhiwe ngandlela enjalo Ya. uma ngifuna ukuthi ngime phezukwayo ngima phezukwayo ngoba yonke lento uma ngiyenza angithinti phansi emhlabathini Noma uhamba. cha angihambi phansi emhlabathini angithinti uma ngathinta phansi emhlabathini amandla ama yaphela abephela amandla mangithinta phansi emhlabathini ufuna ngihambe emoyeni yonke into engenza ngenze emoyeni ngoba wena usemhlabathini la ukhona ngizokuhlula ukuhluliswa ukuthi uphansi mina ngiphezulu kodwa mangeke ngathinta la phansi bungangehlula manje bengihamba phezulu ke emoyeni kuphela la ngizokwazi ukuthi ngimnqobe khona nonke noma uphuma kwakho mina ngimile ngiyakubuka ngilapha phezulu njengomuntu omesibhakabhakeni Ya. ngimile nje ngiyakubuka wena uphume nje kwakho ungazi ukuthi uphuma uyapi
ngimile ngisemoyeni nje ngento nje ebambekile emoyeni nje mawubona inyoni indiza ithi wathebethebene ndize ngimile nje ngiyakubuka uphume uqhele mangabe kunolinda lapho uma ungumuntu ongakholiwe ongathandazi bengikhona ukuthola mangabe uyosindela labo linda mawuseduzani kwabo amatshe lawa amhlophe usindele wona uma ungekho eduzani kwawo cha benguthatha ngubulali noma mangakubulalanga ngizokushiya ne-stroke into nje kakhulukazi bengisebenza ngayo i-stroke abantu abaningi bashiye ne-stroke bonke nje abantu ngicela ukubuza le nto buyenze emini nasebusuku or kuyenza ebusuku kuphela ebusuku nokuba yisebusuku bekuba sebusuku bekubuyise labo abakuthathile kusho ukuthi ingenzile lento mayingenza lento le ngabulala ngisho ngadestroya nje na destroya ngisho imizi yabantu not awakhoze destroy noma buwenzani ngiyadestroy manje bekuthatha ebusuku bekubuyise ekuseni ebusuku kwenzeke ebusuku kusho ukuthi ngabo 2 these kufanele sekuzosa bese ke ngo6 o'clock nje akudluli ngisho iminute mazithi nje 6 o'clock ngilesikhathi engaziyo ngaso niyavuka ngithi ngabuya ke mangibuya isidumbu sami uzosithola sibele silele lapho wena uthingilele nawe mangibuya umoya womuntu uphuma enyaweni kodwa lo uphuma ngomlomo mangibuya ngingena la ngingena ngomlomo wami bese khathi ngiyaphila ke mina la phansi umoya uphuma ngomlomo mabo umuntu mabeshona uphuma ngenyawo umoya womuntu mayishona umuntu mayihamba ngokwala emhlabeni kodwa ngalokho phuma ngenhla phuma ngapha ngasemlonyeni noma mawubuya futhi ungena ngasemlonyeni futhi and mawungena vele bakulindile lapho uthi ungene ufuna bakushiye ungenile afuneki bakushiye ungangenanga bangishiya ngingenile lapho bese ngiyaphila ngiyaphapha uqala kwami ukukhala ke lapho siyabona manje kodwa manje Nkosi yami lempilo esengiphila ngoba uyazizwa ukuthi vele bengingekho hayi ukuthi ngoba futhi uyakhathala yonke into ebuyenza uyayizwa ukuthi vele bengingalele nengqondo futhi iyahamba iyasangana ngoba izolo njengoba ngize ngahamba ngaya edrobheni esontweni ngiyocela ukuthi ke ngikhulekiswe ngithandazele ngize ngithema ngisuka lapha kini ngalahleka njengoba size safika ntambama lana ngapaka imoto la ngipake khona ngalahleka idrobha ngibe ngihlala khona eGoli kodwa ngalahleka ukuthi nje ngikhohle ukubheka ukuthi imoto ngishiye kusiphi istrata ngayicinga inobaba phakathi laze lashona la ngancingana nemoto edrobheni lado ipeke khona ungasaboni ingqondo usho ukuthi iyahamba ngoba iyahamba nala isitoro angikhona ukuthengisa kumanje angikhona ukuthengisa ingqondo iyaphambana nje ngizibona ukuthi ngathi ngiphambene ngathi vele akusiye mina ngoba manje le moya le emndenini yakho yenza njani ukuthi wangibuza umbuzo omuhle kakhulu ngoba lento uma ngabe yenzeka kuwe ithe mina mayifika kumina lento ngumuntu wedlozi mina ngumuntu ophilisa abantu nami kakhulu mina ngithandazela amanzi umuntu aphile futhi ngize mina ngibekele usuku ngithi ngiyagarantela ngoba ushembe nomkhonza kakhulu ngithi ke phuza lamanzi ngithi phuza lamanzi ngiyazi ukuthi noma kanjani awuphuziswa yimina kodwa inkosi yasezulwini ephuzisayo bese ke ngiyakunikeza lamanzi waphuze ke uthi mangabe kwenzeka ke lento laphuma idlozi lami ngilibhekile abantu abadala bangiphethe ngoba abantu abadala bangiphethe ngithola ukuthi kunezalukwazi ezimbili ezangakhabo umama uzalwa kaNdoma izona bezingadile emndenini ogogo abawu2 ngapha emndeni wakhe abo babengadwe ikhehle lodwa kodwa baphume bagijima babaleka mangena lo uphuma wena la kimi lo moya lo mawungena idlozi lakho nawe lihleli kuwe liyaphuma libaleke libalekile ngendlela exakile ngoba bagijime ngibabhekile baze bayosithela ngase ngibuza ukuthi ke ngoba idlozi lami ngisebenza ngalo manje sengizosebenza ngani
kodwa kwasho ukuthi manje sengiyazi ukuthi sengikhonywa ile moya ngase ngiubuza lo moya ukuthi manje ngizokhona yini ukuphilisa ngawo abantu le moya lo ngenile cha ngathola ukuthi ngizoba umbulali nje kuphela bulala kuphela ukuphilisa into engizoyenza akukho engizokwenza okunye ngoba namanje noma ngithandaza ngumuntu othandazayo kakhulu angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngehlelo isehlo sinjena ngicela ukubuza futhi ngisho ukuthi-ke emndenini wakho lo moya lo awukutsheleni ukuthi ubulala owasekhaya-ke mangithi udila ngamaNazaretha yebo ekhaya uthini ekhaya kithi bangamaNazaretha bonke ekhaya nje shuthi ubaba vele ngihlala naye yedwa nobhuti wami uhambe eNazaretha nomama nami nomntanami singamaNazaretha ngeke ngisho nje ngichaze kanje kuthe the time ngisebenza ngibulala ngenza yonke into kwafanele ukuthi manje istep esilandelayo sokuthi manje ngiyodestroy lapha ekhaya kithi kubaba ukhona lana la hlala khona la ekhona la ikhona kwafanele ngihambe ngiyodestroya kuyena kodwa ngithe ngoba ngisalibele ukudestroya kulezinye indawo ngibulala kwezinye indawo ngenza ngakhona ukuthi angisatholi ukuthi manje ngiphumelele ukuthi ngiye kubabami and sengicabangela ukuthi ngizongena lapha ngoba olindaba ekho ngizongena vele nje iwona muzi obufanele ngilandele ngiye kuona nasi nangendawo yangakhona amaNazaretha akhona ngiyothola wona ngoba lapha kakhulukazi bengithola umuntu oliNazaretha nongesilo iNazaretha ake ngisho nje kanjalo ngichaze nje kube kuhle ukuthi kodwa makunamaNazaretha kulo ndawo bengibambelela kakhulu ngoba iwona anamandla iwona anqobayo laba abangasiwa amaNazaretha bengibathola kalula kakhulu labo manje laba amaNazaretha amangithola ukuthi uyathandaza bekubanzimanyana makumuntu othandazayo njengalezi ikhathi zokuthandaza nje njengenkathi lezi zokuthandaza lezi nje kusho ukuthi ugcina umthandazo yonke uthandaze ujule uma ake ngisho ngibeke nje kanje uma uyiNazaretha elithandaza ebelithandaza imthandazo lo waphezulu lo ngulekayo bengikuzwa ukubona ukuthi weak awunamandla ukuthola uyakwazi ukuthola kodwa mawuthandaza umthandazo ojulile ojulile impela ngikhona ukuthi ngingakutholi uma ngabe uthandaza lo mthandazo lo wenza ukuthi uma ngabe ngithi ngiza kuwe uyakhona ukubaleka ungene ngaphansi kwalamatshe uyakhona wena ukuthi ungishiye ubaleka ungene ngale kwalamatshe uma ngabe ungathandaza umthandazo nje ojulile bengikuthola nje kalula kodwa laba angasiwa amaNazaretha bona bengibathola bonke laba ayikho indawo bekunika inkinga nje amaNazaretha and indawo engibe ngizihambela nalabo abantu abaphuzitwala epotini bengibathola kalula futhi bona kakhulukazi abantu besifazane bengibathola kalula ke abantu besifazane labo epotini nje ngene epotini ngiyadestroy ngenze nje ukuthi balalane nje wonke umuntu nje ahalela omunye nje waniyeni izimpilo yasesipotini kuyimo wenza lokho ukuthi kwenzeke nje noma yini nje basishana ukuthi impilo yabo imosheke ngibashiye kanjalo uyaqala uyahamba uphindela endodeni yakhe ayisamfuni uyachitheka umuzi ngento encane kanti mina sengikwenze konke lokho ukuthi kuzokwenza kanjalo ngilwe futhi nalabantu abahle kakhulu osisi laba bathi bahle laba bagqoka kahle kakhulukazi ke laba abathanda istockings abathanda istockings bengibathola kalula futhi labo nalaba nje abatshela ukuthi bona bahle bekwazi ukuthi ngibathole kalula futhi labo ngoba bathanda izinto abantu abathanda izinto ezilula eziphezulu ngiyakwazi ukuthi ngibahehe ngoba ngikwazi ukushintsha ngibe indoda ngikwazi ukushintsha ngibe umuntu wesifazane ngishintsheke yonke into nje ushintsheke kalula bese ke ngiyakwazi ngiyabathola ngiyadestroy ngiyamosha nje impilo kodwa yokuthi yokwakha cha bengekho bempilo nje ukuthi ngiyamosha nje thema sekufanele impela ke ngiyo kubabami ngoba naye bengivele ngizombulala
baba makufanele ngiye kuyena kwase kusuke kuyasa-ke sekusheshe kuyasa-ke kwadingeka ukuthi ngibuye-ke manje lapha e-First. Ngabuya-ke ngase ngiyabuya ngiyangena futhi ngasemlonyeni wami ngakhathi-ke ngiyaphila la ukuthi wena ukwazi ukungibona ukuthi ngikhona ngiyaphila. Ngase kube ukuhamba kwami ukuthi-ke ngicela amaNazaretha angikhulekise ukwazi ukuphuma kulolu taku lolu ngoba uma bengishiya bangishiye naye lo mntwana lo mncane noma sebehamba bengena ngomlomo wami bangishiya nalo mntwana omncane abathi uzohlala engadile uye phela uzongikhumbuza isikhathi ukuhamba. Okay. Lo mntwana lo mncane womfana abangishiye naye wena kodwa ngeke ukwazi ukumbona kodwa mangilele mina kufika yena qala kusho ukuthi uma sekufike yena qala uyena ozongikhumbuza ukuthi kuyisikhathi ukuthi akuphume. Ngeke ngibuze futhi njengoba izolo wena uze lapha wazocela ngithi kuseni uvuka ukhala kade kwenzeka lento kusuku bonke wena ekuseni wavuka weza ethempelini wazocela umshumayeli xa ukuthi akuthandazele wakhulekela umshumayeli wena uhamba nalo mntwana njengoba ubuyile nje wazi walala the uma ulala lo mntwana ufikile futhi cha makazange azange safika kusho ukuthi ngoba nami nginethemba elikhulu ukuthi ushembe uyini selokhu uthandazeliwe ngoba ngibonile ukuthi akho la ngingaphephela khona futhi ngithe mangibheka zonke indawo ngathi ayikho enye indawo ngaphandle kokuthi ngiye kumshumayeli Xaba ngoba kuze ngacabanga ukuthi uma ngingayanga kuyena ngibheke enkosini uqobo. Ngiye qobo nje ngiyocela ukuthi akangisize kulolu taku engikulona ngoba kusho ukuthi angisaphili ngempilo engiyibona ukuthi ngiwumuntu ongasekho emhlabeni ngesimo sami. So ukuthi-ke ngenxa yokuthi bengivakashelwa-ke ile ntombazana-ke nansi-ke manje seyiyangilanda ngaphandle kokuthi khona esikuhlanganisile lutho akukho kodwa ngazibona ukuthi cha ngisaphili manje ake ngihambe ngiyothola usizo ngangempela-ke usizo cha ngilitholile emanazaretheni ngoba umshumayeli ungenzelile intambo le bese ngenza ukuthi ngibe nethemba kakhulu ukuthi ushembe nami. Le ntambo ngayithemba ngoba ngathi ukukholwa kwami kungisindisile. Uma ngingakholelwa kule ntambo kuzohamba konke ngoba ngithe makufanele ngilale izolo ntambama ngathatha isihlabelelo ngasifunda ngathandaza ngakhala ngisaba ukulala. Ngakhala yazi ngakhala kwaze kwakhala ingane zonke. Labanye abazi ukuthi ngikhalelani kodwa nabo ngiyabafikela ukuthi bakhale ngoba phela babona nje ukuthi isimo sibi la ekhaya. Abantwana laba abasebenzayo angibatshelanga lutho ngiyasaba nokubatshela ngoba abanye abantu abaphili lempilo esiyiphilayo. And abanye abantu bathi amaNazaretha ayathakatha isikhathi esiningi. Kusho uma ngibatshela lento le bazothi kusho ukuthi uyathakatha. Kanti abazi ukuthi ngivelelwa inkinga yesimo esinzima esibuhlungu kanjani. Kodwa bangibonile ngo-6 nje mangifika ngoba the time ngifika ngifike ngale nkathi belele bona ngiyababona noma belele bona ukuthi abakwazi ukungibona ngama la khona la ngama la ngenhla kwekhanda lami kusho ukuthi labantu bayama khona la duzane kwami bangigada sho ukuthi ngingena sho ukuthi ngiyangena futhi khona la emlonyeni bangigada-ke ngangena ngiyababuka nje bona kodwa mina bangibona labantwana labo ngangena-ke mangena-ke kwakhathi ngiphefumula ngiphila mangiphefumula ngiphila ile nkathi nabo bevuka benyakaza angithi manje bebengakhona ukuvuka ngoba mina ngingaphezu kwabo ngime la emakhanda wabo abangiboni kodwa bona so ngiwumuntu obacindezelile ngiwumuntu obacindezelile bengakhona ukwenza lutho futhi bayalala bangakhona ukungibona ukuthi ngikhona noma ngikho. Kodwa siyethemba ukuthi ngamandla nangethemba lakho nawo nalo angeke iphinde ibuye lento ngoshema. Ngiyathemba kanjalo ukuthi ngeke iphinde ibuye ngeke ngoba ngisitshele ukuthi noma ngihamba ngenkosini ngocela ukufike nginikelele lento nginikelele ngoba into eyangikhuthaza kakhulu ukuthi kunentshumayelo engayizwa ukuthi
kuthiwa kunomfundisi owalahlekelwa imoto khona la ebandleni likababa. Wathi uyahamba wagibela wathatha imoto enye yakhe wahamba waye eThekwini lapho babe khona ezonikela ukuthi baba ngilahlekelwe imoto. Wasethi ubaba mfundisi wami sekwenzeka iphutha. Ngicela uphindele emuva. uShembe umshiye emuva lapho ekhona. Akekho uShembe la ukhona. Hamba ethempelini lakho la ukhona bese ufika ubikela amaNazaretha konke okwenzekalile bese guqa ethandaza uyithola imoto yakho. Manje nami ngacabanga ukuthi uma sengiye lapha sekufana ukuthi sengiye kubaba uqobo ngoba uNkulunkulu kumaNazaretha. uNkulunkulu uhleli namaNazaretha. Uma ngaba abantwana bakababa bonke bengisizile njengokuthi baguqile izolo bonke bakhuleka ngibe nethemba noma bengisaba yazi wonke umuntu bengimbona ngingamboni kahle ngoba benginaso lesithombe lesami enginaso. Namhlanje la ngiqala nje ukuthi ngikhululeke khona ngizibona ukuthi umuntu ngoba sengikhonile ukuthi ngilale kungenzekala ngalutho kodwa angazi namhlanje ukuthi imali shona kokunye kusayobuya noma kusayokwenzeka noma kusawukwenzekalani ngoba senginokusaba nokuthi ngilale la ngicabanga nokuthi ngishintshe indawo ngihambe ngiyolala endlini kubaba bami besethe ake ngibuye ngolala ngakuyena kwa manje uShembe futhi owenze lokho ukuthi yenzeke lento ngila ngoba ngabe ngiqale ngayo kumbulala ngoba njengoba phela bengikwenza lokho ngibashiya nezistroke ebusuku ekseni abantu mabevuka bavuka nazo two sibani nje kusengasakhuluma sibani kusenje ngasavuki sibani kusenje seshonile ningazi ukuthi kwenzekalani bangazi abantu ukuthi kwenzekalani kanti cha khona lo bekasebenza ebusuku khona bekasebenza ngisebenza impela kakhulu ngoba lapha ngiba namandla lawo ukuthi mangathi angazi ukuthi ngingathi namandla ngakanani ngiba mkhulu njengegorilla phezulu kwabantu bonke uba mkhulu kusho ukuthi ogcotshwe ngale powder le bamkhulu vele uyaba namandla amakhulu engazi ukuthi ngawachaza ngithini umuntu nje wala emhlabeni nje awumboni ukuthi uyini kodwa lapha ngaphakathi ethempelini nethempeli ebengithi ngingena kulona noma isiguqo uShembe khona lapha bengangixosha isiguqo nesiguqo la kunamatshe amhlophe bekangixosha lapho ngoba amatshe lawa amayikhipha lezi inkanyezi lezi akhipha inkanyezi ezinhle ezikhanyayo zize kumina zithi nje zizongishafa zingishayela esifubeni hambe ngiyowela kude futhi ke nginqobeke kanjalo ukuthi ngakhona ukusondela lapho ke namaNazaretha lawa athandazayo bese khona ukubaleka ngene ngale kwamatshe ngakhona ukwathola ngoba ngempela ngiyanxusa ukuthi ngempela umuntu ongenawo amatshe nama nginawo ekhaya kodwa sengibonile ukuthi awumqoka kanjani ngoba la ngize ngabona khona ukuthi mawunawo amatshe ungawavuseleli ngiyakhona ukungena masemadala njengasapho mayesemadala nje futhi mayesetshanini engabonakali ngiyakhona ukungena noma amatshe akho alala uthuli aba nothuli lolo azaba bovanyana athi ngiyakhona ukwaphuphisa ngene kufuneka ngathi amatshe wakho ungawavuselela ahlale eqhamile bese futhi la ekhona wagundele ngoba mayengagundelwanga njengawasekhaya eNatal dala ngawenza kodwa bese ngicabangile vele ukuthi ngiyongena khona ngoba vele asephuphile ubuzofuna ukuya khona futhi bese ngibona akhona ekhaya bese ngivele kodwa bengizoqala la kubaba ngiye kubaba bese ke ngiyekhaya eNatal ngiyongena ke khona ngoba vele khona ubaba omncane sho ukuthi ke bese ngizofika ngibulala ubaba omncane kahle inhloso nje mawufika nje nomuntwini inhloso ukufika nje ufika umbulala yebo inhloso yakho yokuthi ngibulala uma ngimbulala omunye ngiyambulala ukumbulala kodwa
ngimshiye ephila kodwa akanakusasa akanalutho ufele na ubiyena uqobo umoya wakhe ngiyawuthatha yeah kusekuyinto nje noma umbuka ukuthi umuntu ophila kanti abanye ngibaxabanisa nje xabanisa ngisho ngifike ngifaka umoya omubi mina okay ngifake nje umoya omubi ukuthi ke baxabane kwenzakale nje noma ngabe yini engahle yenzeke kukhona nokufika ukukhuluma nomuntu noma mhlambe wezani bengingakhulumi khuluma ngifike nje uzwe wena kuthiwe nangu lo muntu lona uyagula uyasangana ekhanda ukushiwo kumina thi uyasangana wenza imkhuba ubulala abantu wenzani wena bese uyeza uthwele ifuba uthi uyeza kimi uzongibona nomuntu ungibone nje ngathi ungangishaya bengifike ngibheke nje emehlweni kanje bese nje ngikhulume ngengqondo yami nani nemlingo yami nayo ngitshekise ngithi akatsheke isandla lesathi uzongishaya ngaso ngithakatshela awumthinta umuntu futhi awukhulumi nawe wena ukhuluma ingqondo yakho nje lokho okucabangayo ukuthi akwenzeke bese kuyenzeka la ngikhulumi namuntu nje ngikhuluma ngivele ngibuke nje ngenze lento engiyenzayo kuwe kuphela buke nje ngenza nguthinti futhi ngoba ungekukhona vele ukusondela eduzane kwami ngeke awukhona ukusondela eduzane kwami nginomoya mina ongikwazi ukuthi ungiqhelise eduzane kwakho nomoya ongichelisa eduzane kwakho ngoba vele wena uhamba phansi le njengoba uhamba phansi nje lapha yana emhlabathini amandla wakho aphelela khona lapho awunamandla ongangithola ngawo mina nginalamandla womoya ukuthi noma ngihambe emoyeni phela angihambi phansi bengingathinti phansi noma indlu ivaliwe ngena ivaliwe ungena kanjani ngekhalanyana noma mhlambe nje uvele uyibona usungaphansi ngizozibona vele sengingaphakathi ngoba nginenhloso ukuthi ngifuna ukungena ngizongena nje khona lapho kuhlule sebevalile abantu bakhona bekhona lapho ngingenile ngaphakathi makulula nje kulowo muzi lowo ngiyangena nje ngoba imizi eminingi eminye bengasiya amaNazaretha leyo nje bengivele ngiyibusela kuyona ngiyibusela kuleyo ngingena nje epotini nje ngingena nje nje noma ngabe nje ngingena nje noma kanjani cha ake sithi angithi lento yenzeke ngesabatha okay bese kuyisonto ekseni ngo2 yebo mayenzeka lento sizoke sibukeke ukuthi loba ingenzekanga mawusulala mawusubuya ngale ukuyothandazela njengoba usubuya kumshumayeli lapha wenkosi ukuthi ke sibone ukuthi enzukwini lesi njoba kuyinto mhlambe esizoke mhlambe ke siphinde futhi sibuye sizozwa futhi ukuthi uhamba kanjani nangefoni sokuthinta sibuze ukuthi silokhu sibuze ukuthi uhamba kanjani ngoba sethemba futhi ngathi nokukhuluma ukuthi kuzolethwa nesiguqo amanazatha azoletha umthandazo kusho ukuthi ke sibe sifuna ukuthi ke sibukeke futhi ukuthi ngesabathelizayo ngalezo ikhathe ezifana mhlambe ngoba sinethemba uma kuze kwadlula lelo langa futhi elifana nalelo mhlambe wena ubekelwe mhlambe kunjalo ngesonto ekseni mhlambe isonto isikhathi osihamba ngaso noma yini mhlambe kodwa ke ngoba lapha awuhambanga namhlanje sinethemba lokuthi sekuphela kwakhona ngeke kusaphinde ukwazi ukuthi kubuye le nethemba baba ngoba ngiyacela uNkulunkulu wasePhalamende angisize baba ngiyacela ngoba ngimuntu osebenzisa amafutha kakhulu kodwa ngiyengathi cha ngeke ngisebenzise lokho engibuye nakho ngiyeka lokho enginako la ngoba angazi noma phela sebekuphuphisile noma kunjani cha kodwa ngakhona ukulala abantu abaningi asebebuye kuyena umshumayeli uXaba njengoba nje ubonile nazo bebe ngakanani abantu mhlawumbe uqala ukuya khona ngeke ngaya nginikela yebo ngaya nje ngonikelela impilo ngaya kanye ngaya ngale esengale ngenzansi umshumayeli uqala ukuya lapha njengoba uboneke abantu bengaka nje bonke banenkinga ezithi azifane nalezi zakho kodwa ke mase efike lapho umuntu ifike ikhishwe le yanto ahamba nayo noma abelejiswe yona ngalendlela afakwe ngawo umoya lo muntu osuke ehamba nawo ifike ziphume zikhulumeke ezinye mhlawumbe ukuthi safa kobani efuna ukuthi senzeni ngalomuntu
Sinethemba ke dadewethu ukuthi nawe ushembe sekusindisile kuzoke siphinde futhi kudlule nje isonto elilodwa mhlawumbe ke siphinde futhi sizolunguza ukuthi kuhamba kanjani kodwa nangengcingo lokho sikuthinta nje. Yebo baba ngiyabonga. Siyabonga kakhulu musakho.